Nani nihambe nathi, nisiphe amandla, singakhathali sizofika emzini wasebuhleni. Sicela ke nihlanele nendlela lesizohamba khona. Bakhona amadimoni ney'pikili, nikususe, sihambe noma ngabe kuthiwa kunjani, nibe isivikelo sethu nanakusasa noma kufika ilanga. Uma ngabe sekufika isikhathi sokuthi siphume, sizocela kunini ukuthi siphume, bese noma ilanga abantu belibona lishisa, kodwa lingasihlisi thina, sihambe sesiyofika la siya khona. Konke lengukucela ngegama lenu, banikazi waleli bandla, kuze kufade. Amen. Baba. Kulele mshumayeli. Hey, sephezulu ukuthi manje onalo 44 awuningi. Sizani. Isigaba senzo. Umvuzo wazo. Izinyembezi zobaba. Ungayo londlela. Asinqamuke baba, bahlala bedela bayasibukela. Bekuyilokho. Awungaphazamiseki la uba siyahlabelela. Uthi ngale. Uthole nomoya. Alo, stop mase. Hey! Ngiyabonga bantwana baNkulunkulu. Ngibonga komkhulu bami lawo babamkhulu lona ubaba uThimbo. Umsebenzi omuhle kangaka sebesenzele wona basithwala sesizofika emzini wasebuhleni. Ngicela-ke mina nakubona ngoba senibafezele umsebenzi wokuthi baze banikhumbule baniphe iy'busiso. Basebenza nonyaka nje uqalile ungasihlukumezi ube yimpumelelo kuthina. Sesiqedela konke ukuhlupheka inkosi ibusise.